Sizokhuluma nge-gender based violence abantu besifazane nabantwana emakhaya. Okuyona nto esikhungete eSouth Africa. Sinazo ezinye ingoma ezizikhulumela nje ngezinto zethu inkinga zasemakhaya. Kodwa-ke sithe ake sisukume sizolungisa. Nangu umonakalo wonakala eSouth Africa ukhalwa ngabantu besilisa. Ngeke ngisho ukuthi amadoda. Amadoda acawuthi indawana endini ngoba labo bantu besilisa abantu abavundisa. Ngifuna isibambisane kakhulu sibe naleso simo. Into engizoyisho la ayithi ngoba ngizoyisho kumina ngizoyisho kumina. Kodwa othintekayo oyenzayo sizothi stop ngeviolence. 2024 baphela abantu nakulonyaka esiwo futhi bayaphela abantu besifazane. Kodwa kulonyaka akuthina sonke esenzo ingakho namhlanje thina sizokhuza lakhuba lo thina sizokhuza umkhuba wamanye amadoda bafowethu Kisho ngoba
Here